power and your ability. We realize that apart from you, we can do nothing. Siyenika emandleni nasuqoqweni lakho. Khuluma kithi nezwi lakho elinamandla neliphilayo. Your word is living and active. It is sharper than any double-edged sword. Liyahlaba kwahlukaniswa umphefumulo nomoya. Lahlulele imicabango nezinto zenhliziyo. Minister to us nezwi lakho eliphilileyo. Siyathoba siyaqonda ukuthi ngaphandle kwakho we cannot preach. Siyenqaba ukuncika ekwazini kwethu nasehlakanipheni kwethu. Ibandla lakho leli umakoti wakho wamthenga ngegazi lendodana yakho. Makoti wewundlu ngelinye ilanga ozobuya uzozinandela yena. Uthe phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasane Hades awayikulahlula. Sibonga ukuthi noma ibandla selelabhekana naziphi izimo zokuphila, kodwa liyibandla elinqobayo kuze kube namhlanje. Even Nero could not destroy the church. Difficulties, persecution, hardships cannot destroy your saints because they are built and founded on the rock elingu Jesu Kristu. Siyathoba baba wethu omuhle. Take your highest throne. Khula wena siyiphethile egameni lika Jesu. Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Speak your heart. Speak your heart. Speak your heart. Speak your heart. Transform us, correct us, encourage us, rebuke us, sense sifanele, sanctify us. Izwi lakho liyiqiniso. In Jesus' mighty name. Abangcwele bathi amen. Sinamshayela uJesu izandla. You can do better. You can do better. This way to be praised. This name is wonderful. This name is glorious. How glorious is His name. How excellent is His name. How beautiful is His name. How powerful is His name. Glory, glory to Jesus. Sisahlala phansi, just give your neighbor a high five. Uthi Maxa, you look better than yesterday. Ma ekhinela over left, jikela over right. Ungavamisa uhlale eduze komuntu ohlinayo konzweni. Mtshele uthi Maxa, ngichazwa nje i-hairstyle yakho. Asazi-ke uma umakhelwane nikwazile mhlambe kade ufihle elikhulu ngaphansi. Alibonge igama lenkosi. Ake sisishayele izandla emkhoneni lenkosi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tshela umakhelwane ukuthi uhlele eduze komuntu obusisekile. Hallelujah. Praise the Lord. Uhlele eduze komuntu right. Hey, masolwane, say right. Say right.
Singayithi izinto ingahambi kahle singayithi ama-bank account empty ngoba ukuba right kwethu akudiphendile ey'ntweni esinazo, kudipende kulo esinayo. Ngoba esekhona yena izinto zizoyizela. Asilandeli izinto ilandela thina ngenxa yalo esihamba nayo, ngoba mkhulu kithi kunosezweni. So tshela umakhelwane uthi right makhelwane, right makhelwane, right umshado wami ungahambi kahle nge-right, right emsebenzini wakho right nge-right. Praise the Lord. Uma ikhona elitshengisa ikhanda ubone umhlaba wonke ukuthi hayi namhlanje izinto ziyabheda, wena ujabula ngema-circumstances, ma izinto ihamba kahle usibingelela sonke bakubheda ubhekisa ikhanda phansi. Akuthi noma kubheda singa-understand ukuthi noma sazi ukuthi udlulaphi, kodwa usahlabelela inkulo obuhlabelela umlilo ungakabikho. Isimo ayishintsha inkulo lakho. Ithi right makhelwane. Praise the Lord. Angithandele nithi uba ngicreate the man of God, the angel of this house, the prophet of the house, my covenant brother, my friend. Manje angiyazi into yethu ithini mnganami lo, noma usubaba yini, noma sakhubeketheni ubhuti. Praise the Lord. Kodwa ngiyasola engathi kuzoshintsha okade ethi baba athi bhuti. Ngoba ngiyimisele ukushintsha mbe usihlalo wakho lapha eJumuya. Ngicela shayela umfundisi izandla bazalwane. He's such a wonderful man of God. uNkulunkulu wanenzela umusa ukuba nobaba ofanele. He's such an intelligent man, a man full of wisdom. Not a single day umfundisi uGamu akhuluma khona kungabi bikho izinto engiyithola. Ngihlale ngimtshela ngithi wena mnganami treatment loyikhulumayo ngingakhipha ijumayelo eziyishumi. Ukhuluma into eyodwa mina ngikhipha ijumayelo eziyinqwaba. Indoda egcwele ukuhlakanipha. So you are blessed ukuba nobaba onguye. Hallelujah. So abantu kabavamile ukubona mabe seduze nomuntu kaNkulunkulu. Kuvamise ukuthi benefit abantu abakude ukuthi abaseduze benefit, because your perception will always determine your reception. How you perceive inceku kaNkulunkulu will always determine how you will receive from God through him. A Shunammite woman was a wealthy woman. Lithi iBhayibheli kwakuhlale kufika ivakashi bese ngithanda elinye ihumusho lithi no-Elisha. Ngicela uyibambe nje bhuti kancane uzolizwa ihelicopter maselisuka bese uyasuka nawe. This Shunammite woman bese lithi iBhayibheli u-Elisha wamane efika la bese lithi he made it his custom to visit this woman's house. Ushuthi akezana kanye. And so there was a time, my argument says there was a time where Elisha ayefika and they treated him like an ordinary guest. So they only received
according to their perception. Until mama walayikhaya wavusa indoda yakhe ebusuku wathi, Sithandwa, I have discovered, I have realized that this old man is not just an ordinary man. He's a man of God, which means God has been visiting us and we were not aware. Because wherever there is a man or a woman of God, there is God who is represented by a man. So in reaction, a response yabo how they treated Elisha, kwadetermine ukuthi bazokwamukela kanjani. And then this woman says, let's contain God, because though uNkulunkulu emkhulu and cannot be contained, but you can contain him. But asimcontain, asimakhele iroom eyakhe ingabi la siyenze ibe peaceful. Bathi mabeyibeka bafaka umphethe bafaka itafula, kanti abazi ukuthi ba-create ispace ne-environment yokuphendulwa kwemthandazo abasebekhohliwe yona. But yonke into yayisuka kwi-perception, kwashintsha i-perception, kwashintsha indlela ababembuka ngayo. If you see upastor njengensizwa nje or an ordinary man, you will only receive what one can receive from an ordinary man. The Bible uthe bayifika uElisha bemnyusela endlini wathi uyalala wavuka wathi what can we do for this woman? Wathi bambiza mama, what can we do for you? Wathi mama right. Uthe mayiphuma efulathela uGehazi wathi ever since we came here asale ngabona ingane idlala egcina la ekhaya. Wathi bambize wathi mayethu kangena kwathiwa by this time next year you will be kissing a son. Wathi iroom yokuphendulwa kwenthandazo yakhe. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. I mean you cannot receive la ungadipostana khona, ukwazi ukuwithdrawa la ungadipostile khona. For you to withdraw, you have to deposit. You have to make a deposit. Udeposit ngomthandazo, udeposit ngesikhathi, udeposit nge-airtime yakho, udeposit ngemali yakho, udeposit ngayo yonke into ongadeposita ngayo for you to withdraw from the man of God. But all that is kumiswa yi-perception, indlela omubuka ngayo. Praise the Lord. The Bible wakhe nomuntu wanesefika wamthatha wayombeka ngoba ma izinto zakho yilemali uyazi la wayithola khona. Hallelujah. Leadership yebandla, men and women of God, inceku zonke zikaNkulunkulu, obaba nomama, insizwa neyintombi, abantwana abancane, worship team, ngiyabingelela egameni elihle mfowethu Jesu. Amen. It is such an honor and a privilege for this to minister to God's people. I don't take it for granted. Ngiyalithokoza lithuba omphalo umuntu ukhathele kakhulu kodwa lijob. Izolo masiqede intshukumo I had to drive to Pietermaritzburg ngiyoshumayela lapha eSidare College. Ngalala kavuka ekuseni driver ngabuya ngezana. Hallelujah. Manje umuntu ke wakwadlula naseyimotweni uselokhezwa nje umzimba report ukuthi ishla ngasahabi kodwa ijob. Turn with me to the second book of Samuel, the 5th chapter. 2 Samuel chapter 5. We are reading from verse 1. 2 Samuel chapter 5. We are reading from verse 1.
Angazi noma ukhona umuntu ogcotshele ukufunda la ekhaya. Ngaze ngithi ngiyafunda ngishumayele sikhona ongasathi amen. Base ngithatha indawo yakhe. Cela sifundele nje amavesi ngizowasho amavesi mhlambe ngiqale from verse 1 because of time, from verse 1 to verse 4. Then from verse 6 to verse 7. Then you start from verse 17. Izizwe zonke zaka-Israyeli zafika kuDavide eHebroni zasho zathi, bheka thina siyithambo lakho nenyama yakho. Ngesikhathi esidlulileyo uSawule eseyinkosi phezu kwethu, nguwe owakhipha nowangenisa u-Israyeli. Ngesikhathi esidlulileyo uSawule eseyinkosi phezu kwethu, nguwe owakhipha nowangenisa u-Israyeli. uJehova wathi kuwe, wena uyakwalusa abantu bami u-Israyeli, wena uyakuba ngumbusi waka-Israyeli. Kwase kufika onke amalunga akwa-Israyeli enkosini eHebroni. Inkosi uDavide yenza isivumelwano nawo eHebroni phambi kukaJehova. Amgcoba uDavide abe inkosi kwa-Israyeli. From verse 6. Inkosi nabantu bayo baya eJerusalema ukulwa namaJebusi ayakha kulelo zwe. Asho kuDavide athi, awuyikungena lapha, uyakususwa yizimpumputhe nezinyonga. Ecabanga ukuthi uDavide angangena lapha. Angengene lapha. Yes. Verse 7. uDavide wathatha nokho inqaba yaseSiyoni engumuzi kaDavide. Ngicela sibuke lapha kancane kabazalwane sisafunda. They said uDavide elinye lithi, you will not put your foot here. But when they had said ngeke abeke unyawo lwakhe, iBhayibheli lithi wabeka isihlalo. Awukhona abangizwa kancane. La kwathiwa ngeke abeke unyawo lwakhe, yena wabeka isihlalo. And I want you because ngenzela ungabe ngisadlula kule ngxenye ngifuna u-underline lento elami lithi nevertheless. Ake uthi nevertheless. Noma kunjalo. Jesus. Amen. Ngifuna uyinotice into elithi noma kunjalo. Ngiyathanda elesizulu lithi uDavide wathatha. He captured. No. He did not fight. Ngiyangizwa kodwa bazalwane. Akazange alwe. Kodwa wathatha. Because khona isikhathi sokulwa, khona isikhathi sokuthatha. Now Jehovah, when your season comes, there is no struggle. Uyathatha. You will remember Peter kateshikile ubusuku bonke, but when Jesus came, oh my God, uthi Peter yehlisela amanetha ekujuleni, hayi nidobe kodwa nibambe, because isikhathi sokudoba sesedlule. Awukwazi ukustruggisha esefikile uJesu. In the presence of Jesus, asebenzisa ama-efforts ethu, asistruggishi, but siyathatha. Khona abantu abazothatha into zabo, khona abantu abazothatha what belongs to them, because iBhayibheli lithi wathatha umuzi kaDavide. Kusho ukuthi kanti la maJebusi abekolose hayi nomuzi wawo, abekolose nomuzi kaDavide. Mayefika uDavide sesifika isikhathi sakhe wathatha okungokwakhe, ngoba khona isikhathi
he used the water shower, which means wangena ngamapipe, bangena ngamapipe esewage, bangena bekhakha ngamadolo, amajebusa agolozile ngaphezulu, bangena bekhakha ngamadolo, bangcoliswa izo zonke izinto abahlangana nazo, ngoba kwesisikhathi awudingi uminde imess odlula kuyona, because ngale wayo uzothatha into zakho. Uzothatha izinto zethu, asidingi sibe iziqwiqwi. Mayothatha into zakho awufake nekhapu, mayothatha into zakho awusweke, awufake usuku yodali, mayothatha into zakho uyaklika, uthi Sathane, enough is enough. Enough is enough. Let our call about. Enough is enough. Verse 17. Lapho amaFilisti esezwile ukuthi bamgcobile uDavide ukuba abe inkosi ka-Israyeli, onke amaFilisti enyuka ukumfuna uDavide wakuzwa wehlele enqabeni. Asilaleleni-ke kancane ngenze ukuthinta izinto engingasezukubuyela kuzona. When they heard that David was anointed king, the Bible, they went up in full force. Now, laba awi-army noma basembuthweni, they know ukuthi impi awaphumi onke ama-units kanye kanye, iphuma ngeyigaba ukuze nxa bephela amandla laba kube khona abakhamngana. Kodwa iBhayibheli lithi kwathi mabezwa ukuthi uDavide uqotshiwe, kwaphuma wonke ama-units ayofuna umuntu oyedwa ngenxa yento eyayisiyenziwe kuye, ngoba into uThixo ayenza kuDavide yamkhatha namaFilisti. Khona izimpi eziza kithi ngenxa yento eyenziwe kithi, ngenxa yento ekhulunywe kithi, ngenxa yento eshiwo phezu kwempilo yethu. iBhayibheli lithi isela alisi, isela alinjani, alisi kungengokwepha nokubulala, which means isho isela lizontshontsha, liqala lizoyifundisa umsebenzi, liqala lizoyibuzisa lithi cela amanzi, kanti njengoba licela amanzi li-check-a ukuthi ikhona yini into evalebule kulena. Isela alifohli lingabonanga into enevili, uSathane akahlaseli engabonanga into enevili. uSathane efika empilweni yakho kunento ayibonile in your life, mayefika kunento kaJehova esempilweni yakho. Sisafunda konje AmaFilisti esefikile ahlakazeka esigodini samaRefa. Davide wabuza kuJehova wathi, ngiyakwenyuka ngihlasele amaFilisti na? because noma ibisayifile awufocus empini, buka yena ubuze kuye, ngoba mayifocus yakho isempini uzophela amandla. Buka izulu ubuze ukuthi ngilwe kanjani uNkulunkulu, ngihlasele kanjani Jehova. uJehova akunika istrategy sokuthi impi izoqhamuka ngapha wena yenza kanje. Wabuza uDavide wathi yilwe yini nabo, uzobanikela yini esandleni sami. I want to know, Lord, I want to know
kwesinye isikhathi masizongoba uJehova he disappears. Kube ngathi singaseyitheni kanti uzobanikela, uzobahenduva, uzobaletha ungathandazi ukuthi izitha zakho zife. Ayiphile ubheke itafula phambi kwami abeswali nesitha zakho. When we need you the most, Lekosa, Giolo, Nabunabonikhona, Giolo, Efihlakalweni, Giolwela, Nabunginawa amandla kuyilwela khona. Sometimes uJehova ushintsha position, ashintsha indawo okumjwayele umazi ekuyo. Uyishintshelani Jehova, usukelani when I need you the most. Nojobe umfundisi wami wahlangana nale ndaba uthi angizange ngimbone manjikela ngakwesokudla. I did not see him when he made the left hand. Anaye nyakatho, he was not there. Mashoneni him, he was not there. Oh, praise God when I need him the most. Abesethujobe kodwa uyayazi indlela yami noma ngamboni. He knows the way I take. Esengivivikile ngizophuma ngijele kuye. Davide wabuza kuJehova wathi, ngiyakwenyuka ngihlasela amaFilisti na? Ngiyakwanikela esandleni sami na? uJehova wathi kuDavide, yenyuka ngokuba ngiyakwanikela impela amaFilisti esandleni sakho. Davide wafika ePharisani. uDavide wawachitha khona wathi, uJehova ufohlile ezitheni zakhe phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Ngiyamuzwa yini uDavide, uJehova ufohlile phambi kwami, phambi kwezitha zami, wafohla njengokufohla kwamanzi. Ngiyakhuleka today ngithandaza uJehova ofohlayo ukuthi afohle empilweni yakho yawungaboni phezulu, afohle ebhizinisini lakho, afohle in your spiritual life, afohle in your prayer life, afohle, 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 afohle. Ulabashandi likhosana cela ufunda ivesi yokuqina uhlehle emuva uyofunda uvesi 16. Ashiya izithombe zawo Uhlehlela emuva verse 16. no-Elishama no-Elidaya no-Elifeleti. Funda kahle ke ufuna lokho vele uvesi 16. Yes, no-Elishama yebo, no-Eliyada nazo no-Elifeleti. Elishama, Eliyada, Elifeleti. Siyobhala iBhayibheli. Elishama, Eliyada, Elifeleti. Ngizogcina ngalo le verse mfundisi. Thana namadoda amathathu, amagama amathathu. uElishama, uEliyada, uElifeleti.
Elishama, Eliada, Eliphalet. Every day and every hour, you are faithful. Oh, every day and every hour, you are faithful. You are faithful. The Bible says, zonke izizwe zakwa-Israyeli zeza kuDavide mayifika zathi wena uyinyama yethu, wena uyigazi lethu, zaseyikhona zathi in the time past makhosando yala ngoba ungayidespise past yakho because you have a point of reference. Ungayidespise past yakho ngoba unendawo yokubefela. Yingakho ngakhula mina kuhlatshelela ichorus elalithi uJesu wasemandulo usesenguye namhlanje. Ngoba bashayeli uJesu wasemandulo usesenguye, akaguquki, izinto ziyaguquka, abantu bayashintsha, izimo ziyashintsha, but he's the same yesterday, he's the same today, he's the same forever. In the original text mfundisi, there is no is. It just says Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Njokhuluma la ekhaya, uNkulunkulu ongaguquki. uNkulunkulu ongaguquki. Tshela umakhelwane uthi akaguquki. Hayi, khuluma nomakhelwane mshwayezo uthi uNkulunkulu ongaguquki. Makhosana ya ithi imbobo yethu inoma noma ziwe inkanyezi kodwa zingeke ziwe izithembiso. Athobhala kahle kuyofuniswa ngomhlaba kodwa izwi lakhe noma kuzibe phakathi kuyodlula izulu nomhlaba kodwa izwi lakhe noma kuzibe phakathi aliguquki, akaguquki. Izizwe zakwa-Israyeli zizothi kuDavide the 10 tribes, zizothi uyinyama yethu, uyigazi lethu. Esikhathini esedlule uSaul eseyinkosi wawuphuma ungena phambi ka-Israyeli, anginandaba nakho konke lokho, nakho kungibulalayo. Bese zithi uJehova wakhuluma, ayaya ngoba sikhonza uNkulunkulu okhulumayo. Sithi uJehova wakhuluma wathi wena uyokwalusa izimvu zako-Israyeli. Manje sisile usokhonfema lento uJehova ayikhuluma many years ago. Now into engihluphayo bishop lami ukuthi the very same people abakhuluma kanje were the very same people ababejaha uDavide kanye noSaul, ababefuna ukuphila kukaDavide ukuba babulale. Ngoba uJehova esemphakamisa akasebenzisa abanye abantu, ulanda bona labo ababedonsela phansi kube yibo ababuyayo. But we were wrong. We were wrong.
it was the very same people. Kodwa likhona yini? Akingikhulumishe bayisele bakhe. Ngathi ngizwa kangcono. Likhona yini? Ngoba yayimayinde nohambe ngibuye nalapha. Likhona yini? Ngizohlala kule bandla likamfundisi. UJehova uzosebenzisa izitha zakho kube zona ey'buyayo zithe sasikuphelile, sasikuphelile, sasikuphelile futhi. We were wrong. UJehova usemthathela wambeka la, wamsusa la, wambeka le, ngoba lo Jehova unobubele, akaguquki, akaguquki, akajiki, akashintshi. God will never change the statement. Into uNkulunkulu ayishilo ngawe ngeke ishintshe noma abantu sebeklayithe off. Noma abantu sebethi kuphelile. Baze babhala uresting place. Kosha tamanu yesi. Noma abantu sebanukela. Kodwa uJehova akaguquki. Into ayikhulumile. Ngoba akaguquki njengokubuka kwabantu. Ubuka ngokweqeba. Nakosantoya. Ubuka ngokwepleni yakhe. Ngempilo yakho. There is no circumstance on this planet Earth engashintsha into ekhulunywe nawe. Into ekhulunywe nawe. Ayinaguquka. Ngoba futhi mfundisi into ekhulunywe yiyo ekhatha noSathane. Yiyo ekhatha namadimoni. Yiyo into ekhatha namadimoni. You don't believe me? Go and ask Jesus. I'm talking about Jesus himself. For 30 years, the devil was silent. Asizwa nje uSathane wenza sicina ukumuzo at the age of 2 ebulala abantwana babafa. Ethi uzama ukumvila akhamosi yami. Kanti umuntu weceba ukwazi ukumvila. Umuntu weceba akavili. Umuntu weceba uvala lapho. Elebeshaphala basiyada. Hambe yobuza uMoses. Wavalwa amayizofika. Kwathiwa abulawe ingane esibelethweni. uNkulunkulu wavusa ababelethisi abamesabayo. Kanti uMoses useyaphuma ngaleso sikhathi. Wathi uyaphapama uFaro. uMoses sekaphumile. Wathi thatha nabafana nibaphose emfuleni naye. Kwasho ukuthi noma bangaphoswa kodwa uMoses usehlulile. Ngoba beqebo bahlula la kungahlulwa khona. Bangena lapha okuthiwa ngena khona. Baphume lapha okuthiwa kuphunywa khona. Abantu beqebo bahamba nomnikazi weqebo. Bayaphila lapha abanye befa khona. UMoses uma wakhe wamfaka kubhasikidi wamusa kuyo iNayili.
kwakhiwa nezulu. uNkulunkulu wababikhi nezulu. Bangizwa ukuthi uNkulunkulu wababikhi nezulu. uNkulunkulu wayophenduka ngoba umbhabhatiso kaJohane wangophenduka. Wayophenduka uNkulunkulu. Ephendukela mina nawe. Koshatamando. Uthe uJohane esababambe babhabhatisa yabafaka. Uthe mayethu uyabheka la emanzini wabona ireflection yenkazimulo nendodana kaNkulunkulu. Waphakamisa amehlo wayibona imvana kaThixo iphakathi kwesoni ishaya ulayini. Wama bathi laba, why are you stopping John? Why wathi bhekani iluhlu likaNkulunkulu elisusa isono seswe. Bhekani iluhlu elisusa isono seswe. Uthe mayekade ukuphathathisa uJesu wathi mayekhuphuka emfuleni iJordani izulu lavuleka. Shango yasina mango nayo zakambia mina bozianda ungayidespise uJehova indlela wehlisa ngayo ngoba mawuphakama uzophakama kuvuleka amazulu. Izulu alivuleke noma livulekela abantu abehlisiwe, behliswa ngesimo, behliswa ngokuhlasiswa, bakhulunywa nabo, babhalwa emaphepheni, kusendelwa no-WhatsApp group nabo. Kodwa mawuJehova ebaphakamisa, izulu liyavuleka, kufakaza izulu lithi bheka lowo indodana yami ethandekayo engithokozile nayo. uSathane wayiphaya ngoba uSathane ulinda ukukhulunywa. Makake wakhulunywa uyayiphaya ngoba izwi alikhulumi phezu komuntu elina-investele lutho kuye. Malikhuluma phezu kwakho kune-investment yasezulwini. Jemanyula lithi iBhayibheli, he was led by the Spirit to the wilderness to be tempted by the devil. uNkulunkulu wamshiya noSathane for 40 days. Wathi siqhudelwa nezindala zombili. Wabheka uNkulunkulu noSathane enhlavini zamehlo. uSathane wakhotha ivesi ngoba uyinkinga uma umzalwane ungawazali ungalasizwe. uSathane uzokhothela ivesi udidwe ukuthi ngikukhotha ivesi ungasabheka isource ekhothela ivesi. Njengoba ikhotha ivesi noJesu wadonsa ivesi. Kodwa uSathane ukhotha uPsalm 91 uthi kuyothi ukuthi uyalezindilo zethu. uJesu wadonsa uDeuteronomy wathi ungayilini inkosi uNkulunkulu wakho ukhothe yona yodwa lekezathamandu. Hallelujah. Kodwa yonke lento yenzeke ngenxa yenkolonyiwe. David was anointed 3 times in his life. The first anointing was in Bethlehem. The anointing of Bethlehem, the anointing of Bethlehem was an anointing to separate him. God was putting a distinction. Emhlukanisa emahlula phakathi kwabafowabo. Uthi uSamuel hambe endlini kaJese ngitholele khona umuntu wenhliziyo yakhe. Wena ungazuyitshela ukuthi uNkulunkulu une-favoritism, kunabantu abafavor. Kanti alisho ukuthi God was after David's heart. Lithi David was after God's heart. Mayifika kulo mhlangano la ekhaya, bizwa la ekhaya umhlangano obalulekile kodwa uDavida akabizwa. Ngingashumayela lapha ekhaya. Kubizwa umhlangano obalulekile kodwa uDavida akabizwa. Kanti njengoba
abazi ukuthi uyena i-guest of honor yomhlaba, uyena main person yomhlaba. Bazokhiphela ngaphandle kanti abazi ukuthi umhlangano awukho ungekho. Ngiphela isihlalo ngithi basendaweni ephakeme uhleli le imvini umfana ushaya igitha. Look at the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me beside still waters. He makes me down. He makes me lie down in green pastures. I love the shadow. But I was glad. My better give you my stage in the Jehovah. He said, I'm going to say Yosef. Sasima na sana nako Jerusalem. Jerusalem. When I watch you with Jemus, Okribienyo, la Binde Nionke, Nikupuge na kona. No. Wabwa iniswa kaiswaye, ubongika amalika Jehovah. uDavid kalibhale ethi phakamisela amehlo entabeni. I-tradition ithi ikhuluma ngezinto ezokuthi eyoqala ithi kuma high hills, high mountains, there were altars. Babebeka ama-altar lapho beseva khona uNkulunkulu babo. Na uDavid mayithi phakamisela, yingakho abazalwane ngembezo bekhotha bonke ivisi bethi usizo lwami livele ey'ntabeni. Usizo livele ey'ntabeni. In actual fact wayiphikisana nento eyenzeke ey'ntabeni, because ey'ntabeni wayithi kukhonzwa ithi kodwa olwa usizo livelaphi na abesephakamisa amehlo athi livela kuJehova, aliveli kuma-high hills. Laphamasiyana uthi ngiphakamisela amehlo ami ey'ntabeni, ngamanye amagama I look around, ngibona abantu begijimela ey'ntabeni, but my help does not come from the mountain. My help comes from the Lord, the creator of heaven and earth. Mando, he will not let my foot arrive without reconciling. Another tradition says, njengoba babelusile ey'ntabeni kwakuhlala obhuti abadala, ukuze nxa amasela ehlasela abafana lapha emathafeni, abafana bese bebemeza obhuti abadala. Obhuti abadala behle ey'ntabeni beyosiza abafana. Kodwa manje uDavide wayehanjiswa yedwa, obhuti abadala babesele ekhaya. Athi abanye bemeza obhuti babo, mina anginababa bobhuti, anginabobhuti abasey'ntabeni, mina ngalo usizo luvela kuJehova. Makhosa awabubhuti usemazulwini, bhuti omdala, bhuti omdala, bhuti omdala, bhuti omdala. Akumbhala umahepe kwakumfanele yena omthola konke naye nomthola konke ngenxa yakhe, ukuthi nxa eyisa amadoda namaningi enkazimulweni amphelelise neyinhlupheko yena oyisusa sokusindiswa kwakhe. In other words, he's our brother. Bhuti omdala masidinga usizo, masisinetha, asimemeza abathandazi, asimemeza inyanja, asiye emahlosini. Bhuti omdala, bhuti omdala, bhuti omdala, asiwe abangasekho, asiwe abafileyo. Bhuti omdala. Akoseli, akala, akoseli, akala.
manje uyasinga. uNkulunkulu okulwelayo, uNkulunkulu ongalali. Manje uma ungalali wena ukhathi inkinga ubambisana noNkulunkulu ongalali. Uye kuphela ongamele alale. Wena hambe yolala, hambe yolala. Lala abantwana behiwe ungalala. Nalo mshado uhlakazeka lala. Nalo inkinga ikhona left and right. Nothula nina uJehova uzolwela. Nothula nina, nothula nina, nina nothula, nina nothula, nina nothula nina, nina nothula, nina nothula nina uJehova. Hold your peace. The Lord will fight for you. Hold your peace. Be still and know. Sesothandasa. Ngizayiqedela le message. Sesothandasa. Be still and know that I am God. Thulani mqonde. Hayi ukuthi inkinga engakanani. Ningameditate ngokukhulu benkinga. Meditate ngokuthi mkhulu kangakanani. Awangizokuse. Ungameditate ngama-problems. Ungabalisi ngenkinga zasemsebenzini. Balisa ngobukhulu bukaNkulunkulu wakho. Asithi zikushaya. Babona ungemhleba. Bathi how are you? Uthi I am blessed going in and going out. That's why he wrote a psalm. He was referring to himself. But then David was a prophet. So we have what we call
Siyasithi ama-scholars athi i-prophecy has a double fulfillment. Ifike yafezanana isazophinda ifezanana. Like the word elikaMose lithi kuzinsuku zendlala. Initially it was meant for those 400 years as between the book of Malachi and the Gospel of Matthew, where God was silent, where there was no prophet. Ngikhuluma ngalezo insuku lithi intombi ezinhle nezinsizwa ezibukekayo ziyofuna zona ifuniso. But because it has a double fulfillment, sazophinda kwenzeke futhi. Samuel for the first time again wathatha uphondo lwamafutha ebona uEliyabi attractwa istrategies ka-Eliyabi ngoba thina sibheka ukuthi umuntu unemasele kangakanani. Nasebandleni we serve abantu abanemasele a strong financial because sibuke ngaphandle lomuntu kodwa uJehova uyadlula ethela umuntu ubuke kanjani ukuthi unani abuke inhliziyo because yanda abuke inhliziyo lento esefihla-ke ngebantu le phathi esingayiboni yabona le phathi umuntu usumahagile umzalwane inhliziyo ibimholodela le phathi uJehova uyayibona yabona le phathi wathi usumayela ngaphandle kanti ngaphakathi inhliziyo ikayibose uNkulunkulu akabheke ismayili ubheke inhliziyo okumele kusuke kuyo ismayili. Bishop alimtshela isikhathi nginikeze just few minutes ngizoqeda. Obhala iphepha please. Bathe sebephelele bonke 7 sons of Jesse. Wathi uSamuel akasekho inomuntu. Waphendula ubaba la ekhaya. Yabona noma abantu bangakufaka kwi-category yabanye. Kodwa manje izulu li in favor of you. Le bazokulinda. Yabona uma uSamuel ethi uyamthatha uphondo kanti uphondo luyona lika-Eliyabi olika-Davide. Hawu Nkosi yami. Ekhosando yalabashiyeni. Makho yandalala nabasikeni. Wosa. Hallelujah. Yimalaiva wami. uSamuel ufuna ugcoba uEliyabi hoza. Ukhangwa isudu emhlophe. Kanti uJehova akabuki isudu emhlophe. Ubuka inhliziyo. Izulu langena phakathi kaSamuel noEliyabi lavimba lanqaba nophondo lukaDavide. uDavide akekho kodwa uJehova uyamlwela noma engekho ngoba uJehova uzokulwela. Sebebamba imihlangano ngawe ungekho phakathi kwabo. Usamuel afuna ukuphuma
ngqo ezosetha ihleli address i-condition yakho. uSamuel wenza statement wathi hambani nina yomlando. Cha, akuyahamba abantu, akuhambe nini. Wayesenza lento engiyithanda wathi akekho umuntu ozohlala phansi engakafiki. Bazokulinda hlala endlini kaJehova uzongena ukukholeka. Ungabi yikholwa elikhokhomayo, ungabi yikholwa elithi uma ungayitholi izinto bese ufuna ukushintsha iposition. Hlala kulendlu, into zakho zikulendlu. Hlala lapha noma bethola left and right, wena ungakatholi hlala. Izinto zikaJehova ziyalinda. Kuyahlala nje emakhelwane ithi kuyahlala. Kwenziwa njalo bakithi. Kuyahlalwa. Kuhlalwa umshado khona noma ukho kuyahlalwa. Umsebenzi siyayithola noma siyayitholi siyahlala. Asihlali ngoba izinto zihamba kahle, sihlala noma zihamba kahle. Ngoba asizange ey'ntweni zakhe seza kuye. Anenkinga amakholwa eze ey'ntweni kaJesu. Ngoba uma uJesu akawaniki iy'nto zawo bayasuka kuye, bayofuna iy'nto ey'sheshayo. Kodwa laba beza kuye bathi sosuka kwesimbi noma singakatholi lutho, kodwa sosuka kwesimbi ngoba amazophila phakathi kuye. Let me touch few points. This is a very long message. Let me touch few points. This is siyakhuleka. Ngizothatha lama-anointing awu-2, but the second anointing anointing yakwaJuda and the third one is what we heard about. But let me touch the part ethi wagxothwa maqeda wabuyiselwa ehlane, ngoba ihlane lakhe lalingakapheli. Ungaphumi ehlane lakho lingakapheli. Don't pray for a way out, but pray for ukuba sustainable. Uthi uNkulunkulu ngoJeremiah chapter 29 manifika eBabylon yakhamisa tshalani kananani thathelana amadoda nenabafazi niganise amadodakazi enu funani ukuthula komuzi nimkhulekele ngoba uma unokuthula nami yobe nokuthula. In other words, God was saying life goes on even in a terrible situation. Thina siyakwazi ukuphila emlilweni, into esenza siphile emlilweni akuwona amandla nemaseli yethu, amandla lona esihamba nayo. Ngiyamthanda umpostoli uLathele uye athi uJesu wayengeyona indoda yesine esithandweni somlilo, because ukuba wayeyindoda yesine oShadrach noMeshach ne-Abednego babengeke bafike kwibottom yomlilo, babeyosha beseqhamuka phezulu. Kodwa wayeyindoda yokuqala ngoba wangena kuqala emlilweni ukuze ingabe ezophofwa bamthole phakathi ebalindini abenqake. Ngithole i-revelation these days ethi akawaqeda amandla omlilo. Umlilo kuseyiwo lo oshisiswe 7 times ngoba usababulala abanye, kodwa umlilo ungahlala akhabosa. Uthi omunye umfana ona-12 years egula esecansini lokufa, ngoba thina befundisi sibuza imibuzo engeke ibuzwe nabangani bakho. Mayifika umfundisi sebethandazile umfana kusini, umfundisi wabuza umbuzo ongeke ubuzwe umndeni wakho. Umfundisi, are you ready to die? Thina siyayibuza lo mbuzo, sinikezwe igunya lokubuza lo mbuzo because we prepare people for eternity. Wathi umfana, yes, I'm not afraid, Pastor, to die. Wathi umfundisi, why? And the 12-year-old Paul said, you said Jesus is waiting for me. So I'm not afraid to go to heaven because Jesus is there. Umfundisi wathula wayesethi ufuna ukunqoba umfana. But what if Jesus is not in heaven?
if Jesus is in hell, umfana athule kwahindindisa abese smile umfana athi, if Jesus is in hell, I am going to hell. Because I want to be where Jesus is. Because nesihoko siba yizulu makhona uJesu. Izulu makhona kwakhe. Nasemlilweni kuyahlaleka maye khona. Let me touch this point. David wabuyela ehlane wayona nebhubesi lebhere. uNkulunkulu wayefuna kumshiya amasikazi amanzi because thina sijahala into ethi wakudunula seqelo layini othi the Lord who rescued me, which means I was once beneath, I was once ngaphansi kwebhubesi, I was once ngaphansi kwebhere. Ibhere labeka idladla salo lafaka izipho zabo. uJehova rescued me. Lamshiya namasikazi, kanti lamasikazi angiprepare ukuthi xa sengiyobhekana noGoliath ngibe ne point of reference, because your today will always be your yesterday tomorrow. Izolo namhlanje lakho lizoba izolo lakho kusasa. Once laba izolo lakho seli-past, once laba i-past seli-history, once laba i-history, then you have a point of reference ukuthi uJehova ungikhululile izolo, unamandla ukungikhulula namhlanje. Manje usola ukuthi awukwazi ukulwa noGoliath, awunawo amandla. Umfana wakho umlibhantshi ukuthi eBhayibhelini, this is according to Muli's comment, umfana wakho umlibhantshi wathi uyawabona lamasikazi awubufakazi ukuthi ngike ngabhekana nebhere lebhubesi. uJehova owangiphula ngoba uSawuli besethe awunamandla okulwa noGoliath ngoba he has been a man of war since from his youth. Kanti ubalekela uGoliath njengoba uphethe iprofile. uSathane washaya ngaleso strategy abantu namhlanje baphethe iprofile yezinto uSathane azenzile kumafamily zabo. Abanye mabefika kwi-age of 50 they are scared because they know ukuthi kwi-family yabo abantu bafa at the age of 50. Abanye babulawa yi-cancer at the age of 50. Kodwa wena namhlanje wakunoJehova ofohlayo uzothi not me, uzothi nami uyaqina la. Akunabi ukufa, akhomntana abazofa before time, akhomntana abazofa before time. I will not die before time. Elishama, Eliada, Elipheleti. Cela siphakame sibuya. The name Elishama means the Lord who hears. uNkulunkulu ozwayo. I pray today ukuthi yonke imithandazo yakho izulu livulekile phezu kwakho. uJehova uzwile ukhala kwakho. I was waiting for a celebration. uJehova uzwile ukhalani Hagai. uJehova uzwile. Stop crying. The Lord has heard your cry. Stop crying now. Access on this capsule color. It's time for you to celebrate. Mama Jehovah's real.
babalisa ngeke bafele otshwaleni. Sondliwe uNkulunkulu wethu, siphuma kule ndawo yakho Phosa emphefumulweni wethu.
lokhu kuze kube phakade naphakade. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.